Kule minyaka edlule lenkundla eLavender Hill nebesidume ngele Blonde Street isibe inkundla yempi yamaqembu emigulukudu, kodwa manje izoguquka ibe indawo ephephile. Umkhandludolobha waseKapa unikele ngomhlaba enhlanganweni iRise above nezoyithuthukisa iguqule ibe isikhungo semidlalo abuciko namasiko. We've been walking this walk for the past 5-6 years. It's there now, and we're just grateful that we are now being able to uplift our community more. Uhlelo iRise above la khuthazwa kakhulu laqhuquzela ngowabe yilungu leqembu lemigulukudu. Uthi ke njengoba akhula ngesikhathi sodlame nokususwa kwabantu endaweni uhulumeni wobandlululo, iphupho lakhe kwabe kuukubona intsha engakhuli ngaphansi kwalesi simo. They also got the chance to do it. They can do it if they want to. If you put your mind to something and there's a will inside of you, and you will have a passion for people, you will do it. It is really an auspicious occasion, and I don't think sometimes we understand the volume of what we achieved. What we're stepping up to is so tangible, so real, and it's so big. It will impact on the lives of the youth and the children of Lendawo. Kunethemba ke lokuthi Lendawo izoletha ukuthula eLavender Hills.